Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Namhlanje senza usifundo 3. Isihloko sikasifundo 3 sithi ubuqotho nokuba neqiniso. Indimana yekhanda engamele lesi sifundo itholakala encwadini yeZaga 12 uvesi 22. Cela sithandaze. Mdali wamazwe nomhlaba, sibonga isipho sokuphila, sibonga imisebenzi yomusa usenzela yona, usivikele ey'ngozini ezimbalwa esizibonile nesizaziyo, neziningi kakhulu ey'fihlekele emehlweni ethu nasemqondweni wethu, ngoba besingazibona, besingadangala, besingakhathazeka, sibe nokwesaba. Siyabonga Nkosi ukuthi iy'mpilo zethu, ukuphila kwethu kuthathe kwaba umsebenzi wakho. Sicela ube nathi sizofunda izwi lakho, ukuze ngazo lezi iy'mpilo zethu nokuy'phatha kwethu kuzoba yona indlela esikubongayo ngayo lapho sikulalela ngazo zonke iy'khathi. UJesu siyakhuleka, amen. Ngisacela ukunibingelela futhi bazalwane esifundweni sethu, isifundo 3. Isihloko sesithi ubuqotho nokuba neqiniso. Lapho indimana yekhanda itholakala encwadini yeZaga 12 uvesi 22. Yebo. So, ubuqotho nokuba neqiniso. Indimana yekhanda yeZaga 12 uvesi 22. UZaga 12 vesi 22 ufundeka kanjena-ke. Uthi izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Izindebe zamanga ziyisinengiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Amen. So, inhloso yalesi sifundo ukuba sizwisise isimo sikaNkulunkulu malungana nobuqotho nokuba neqiniso. Ngoba masukhumbula kahle esifundweni esidlulileyo kade sisenza isifundo 2 besikhuluma ngobunceko bomuntu ngokweshumi neminikelo. So kulesi sifundo sisenza njengamanje sizokhuluma ngezimiso ezendlalela imiyalo emibili emiyalweni eyishumi. Sithinta kulona umyalelo othi ungafisi, siyawukhumbula? Ngoba ukufisa kusondelene kakhulu noma eduze nokweba. Emva kwalokho bese sekuba ukukhuluma amanga. Ngakho ukuba qotho nokuba neqiniso akugcini kuphela ngomsebenzi wethu kuNkulunkulu, kodwa kuhamba kuze kufike lana senza khona kunomsebenzi wethu nakomunye nomunye futhi umuntu. So, uma mhlawumbe umbuzo umuntu azozibuza wona esekhaya uzothi yini ubuqotho? Alright, yini ubuqotho kanti? Okay. Ngicela sifunde Exodus 20 verse 15 ngoba uNkulunkulu khona umyalezo akasinikeza wona lapha nemiyalelweni eyishumi. Khona umyalo nje otholela Exodus 20 verse 15 engicela siwufunde esikhathini samanje. Exodus 20 verse 15 ufundeka kanjena. Ungebi. Amen. Ungebi. Ukweba, uma kuthiwa ungebi, ukweba ngolimi olujwayelekile ukuntshontsha, ukuthatha into okungesiyona eyakho futhi ungagunyaziwe ukuthi uyithathe. So Exodus 20 verse 15 uthi ungebi. Uma kukhulunywa ngegama lokweba, uma uzoqaphela la, ukweba nokuba qotho akuqondene nezimali nezinto zalo mhlaba kuphela. So umuntu angase ebe igama lomunye elihle ngokukhuluma kabi ngalo noma akhulume ngayo ngokungadingekile. Uyabo? Ukweba, yabo umuntu ohlebayo nje ukuthi ngathini ukuhleba kuseyingxenye yokweba lokho, ngoba omunye umuntu engase ebe igama lomunye elihle ngokukhuluma kabi ngalo noma akhulume ngaye kungenasidingo. Yabo? Enye mhlawumbe into engasibe ukweba lapho kungebiwa khona imali, ilapho umfundi ebe izimpendulo komunye noma engathembeki ngokukhohlisa esikoleni. Angithi yabona abafundi bangena kwi-exam room bephethe imbuzi ukuthi uma esedideka uzokweba ama-answer la noma ebuka encwadini noma ey'bhale yena umzimba. Akuyona ithathu ubhalile. So ukweba lokho. Omunye mhlawumbe isisebenzi singase singakhuthali ngendlela enjalo. Sebela umsebenzi esimsebenzelayo isilinganiso esifanele somholo wasesiwutholayo. Uyabo, uthola ukuthi umuntu uyazazi ukuthi usebenza 8 hours ngosuku, kodwa yena efike late futhi eshayise early, kodwa uma esefuna ukuhola, ufuna ukuhola imali yomuntu osebenze 8 hours. Iy'ngxenye zokweba lezo bafethu ezijwayeleke kakhulu esingasayinaki ukuthi kuyakopela kuthiwe bayay'siza, imbuzi, ukuhleba,
kunani nama-page impela umgosi o-Real Gobhoza. Yini inhloso yawo? Ukudicelela noma ukweba, ukudicelela phansi iy'thunzi noma amagama abanye abantu ngoba abahletshwa uma benziwe okuhle, bahletshwa ngoba nakho kufanele kungathi bayagxekwa. Angithi uyabona? So nasemsebenzini ngisho nanokuba si-aplayela imisebenzi, angithi siyakwazi lokho singabantu abasha ukuthi umuntu uma efuna ukuyothola umsebenzi uzwile kuthiwa yena lo msebenzi abantu basemhlathuze, uyabo? Kodwa yena ungaphansi kwelembe, so uyayifuna eze ayithole i-address esemhlathuze, ungcono usengamane ethi uhlala enseleni kodwa ezazi kahle ukuthi uhlala eStenga. Awuthole ngempela lowo msebenzi, kodwa umsebenzi ubudizayinelwe abantu basemhlathuze. So uwebile, ukweba lokho. So siqonde ukuveza ukuthi ukweba nokubaqotha akuqondene nezimali nje nezinto zalo mhlaba, yabo. Ziningi ngathi akuyona kuphela imali, ziningi izinto umuntu akazenzile eziwukweba, yabo. Ukweba isimilo, waziwe ngokunye, waziwe ngokuthi uyakholwa kanti awukholwa, yabo. Uney'nhloso zakho zokuthi why ungenile ekukholweni, yabo. Mhlawumbe bebekujaha laphana ezweni noma bayakujaha bese uthi hey, awuthi ngizothi igozololo lawe, ubuye uthole amandla, ubuye uhambe uyobachukuluza, bebuye bekushaye, ubuye ubuyele, yabo. So kwebiwa ngisho nanesimilo, umuntu aziwe ukuthi uyakholwa kanti akakholwa, aziwe ukuthi ukhuthele kanti akakhuthele, aziwe ukuthi unenhliziyo enhle, usmayila njalo kanti ayikho Nkosi yami. So siqonda ukuveza ukuthi umuntu uma kuthiwa ungebi akukhulunywa lana maqondana nemali kuphela. So ukuthengisa uma ufunda uLeviticus 19 uvesi 35 kuya ku-36, ngizocela usho uma uthola ithuba ekhaya ufunda uLeviticus 19 uvesi 35 no-36, uyathola ukuthi ithuba ngathini, iBhayibheli liyabalahla labo abasebenzisa izisindo nezilinganiso eziyamanga emsebenzini. Lithi iBhayibheli no, ungakwenzi into enjalo, into enjalo iyisono nje. So ukuthengisa into ngemali engaphezulu kunemali yayo ngoba nje umthengi engenalwazi kuyinkohliso, kuwamanga. Amanga-ke ngoba esike sasho sithi umuntu uqala ngokufisa, emva kokufisa uyantshontsha, emva kwentshontsho eqamba amanga, angithi yabo. So ukuthengisa into ngemali engaphezu kunemali yayo ngoba nje umthengi engenalwazi kuyinkohliso. So ukubaqotha kubhekise ezintweni ezincane nakwezinkulu ngokufanayo. Umuntu oweba into encane namhlanje kufuneka ukuba akhumbule ukuba uzokuthola kulula ukweba into enkulu kusasa. So ukweba yinto embi emehlweni kaNkulunkulu, noma kungaze kube yinto eyebiwe ibe uthole ukuthi inkulu noma incane, kwebiwe into enkulu noma into encane, kodwa phambi kwaNkulunkulu kwebe kuyisinengiso. So umthetho ungase wephulwe ngesenti lothi ungebi, uthi hhayi ngithathe u-50 cent, wephulwe kalula kube njengokuba kwebiwe mhlampe iy'nkulungwane 2 zamarandi. Oweba u-2000 webile, noweba 5 webile phambi kukaNkulunkulu. So uNkulunkulu kade sikhuluma ngebandla lakhe, so ibandla lakhe siyakhumbula ukuthi sithena lizothi lisemhlabeni ohlubukile kodwa libe nabantu abehlukile ngoba labo bantu bazobe beney'milo kaNkulunkulu, bethunywe uNkulunkulu ukuthi benze umsebenzi kaNkulunkulu lapha emhlabeni. So bamele uNkulunkulu, hhayi ukuthi bangonkulunkulu, bamele uNkulunkulu ngokuthi intando kaNkulunkulu uma engaziwa, abantu bengamazi uNkulunkulu, kodwa bazothi uma bebona iy'milo zalaba bese befunda ukwazi intando kaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu unjani, uNkulunkulu ufuna senzeni. Bebona lokho okufunwa uNkulunkulu kwenziwa abantu bakhe, uyabo, abasemhlabeni abayibandla. So umbuzo uyabuza ukuthi ingabe uNkulunkulu ufuna ukumelwa abantu abanjani na? Ngicela sifunde Izenzo 6 verse 3. Mayelana nalo mbuzo wodwa nje ngizocela ukuphendula ngey'ndimana ey'ningi, ziningi iy'ndimana esifundweni sanamhlanje, kodwa vele sihlale siphendula ngazo. So ngicela ukufunda Izenzo 6 verse 3 ukuthi uNkulunkulu ufuna ukumelwa ngabantu abanjani. So Izenzo 6 verse 3 ufundeka kanjena. Uthi funani-ke phakathi kwenu bazalwane amadoda ayisikhombisa anodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha, esingawamisela lo msebenzi. Amen. Umsebenzi kaNkulunkulu kufunakala abantu abanjani? Abanodumo oluhle, uyabona. Unodumo oluhle ebandleni and futhi unodumo oluhle nasemphakathini, uyabo. So abanodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha, agcwele umoya ongcwele, angithi nokuhlakanipha. Ukuqala ukuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu, yabo. So uNkulunkulu udinga ukumelwa abantu abahlakaniphile, abamesaba yena, abanodumo oluhle, uyabo. So
Ngicela ukuphendula ngendimana yesibili, uMatewu 5 verse 48. Laba bantu abanjena abantu uNkulunkulu akazofuna ukuthi bamele. uMatewu 5 verse 48. Abantu abamela uNkulunkulu la, ngoba uNkulunkulu ngoba engcwele nje, excuse me, kufanele abantu abazothi bame endaweni yakhe bebe nesimilo esinjengesakhe. Matewu 5 verse 48. uMatewu 5 verse 48 uthi-ke, ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uyihlo osezulwini ephelele. Amen. Kuthiwa nje masibe blameless, yabo. So njengoba nobaba esezulwini uphelele, nathi kufanele sibe njalo uma sithi siyabazalwane, singamakholwa, singabalandeli baKristu, ngoba simele uKristu. La uKristu akaze abe umuntu othanda inkohlakalo. uKristu akaze khuluma okunye enze okunye besivivi, angithi yabo. uKristu nje akaze lokhu useyahungeka usefuna ukugcobhoza lapha nalapha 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 izinto zezwe, usethe shi emasikweni eheni webantu, akaze yenze lento uKristu. So uKristu uthi-ke, ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengoba noyihlo wasezulwini enjani, ephelele. Wayehlele ethembe uNkulunkulu kukho konke. Ngabe nathi sinjalo noma sibuye sithembe iy'mali zethu ney'hlobo zethu nanama-positions wethu? So uNkulunkulu ufuna ukumelwa abantu abanjani? Thina abanodumo oluhle, abagcwele umoya nabahlakaniphile. Zenzo 6 verse 3. uMatewu 5 verse 48. Abantu abapheleleyo. Masifunda incwadi yamaHubo 15 uverse 1 kuya ku-15. AmaHubo 15 uverse 1 kuya ku-5, ngiyaxolisa, hhayi 15, hhayi uverse 1 kuya ku-15. AmaHubo 15 uverse 1 kuya ku-5. So kwenzeke iphutha lapho. Ngizocela siwafunde amaHubo 15 uverse 1 kuya ku-verse 5. Afundeka kanjena-ke. Ngiyaxolisa. Uthiwa, Jehova, ngubani oyakuhlala etendeni lakho na? Ngubani oyakwakha entabeni yakho engcwele na? Uverse 2 athi-ke, yilowo ohamba ngobuqotho, nowenza ukulunga, nokhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, ongahlebi ngolimi lwakhe, ongamoni umngani wakhe, nongamhlazi umakhelwane wakhe, obuka onengekayo ngokuzakumenyanya, kepha ebazisa abamesabayo uNkulunkulu, ofunga ngokulimaza nokho angalaphuli izwi lakhe. Uverse 5 athi-ke, ongatsheleki muntu imali yakhe ukuba izale, nongamukeli umvuzo ngongenacala. Owenza lokhu akaye kuzanyazanyiswa naphakade. Amen. uNkulunkulu uzomelwa abantu abanjalo, abahamba ngobuqotho, uyabo, abenza ukulunga, uyabo, abakhuluma iqiniso. Iqiniso lize libe senhliziyweni yomuntu, ngoba omunye umuntu engalikhuluma iqiniso njengamanje, kodwa yena alikho kuyena, ngoba uzothi uma esenza yena iqiniso laNkulunkulu elibeke eceleni, ehambe ngokukhanuka kwenyama yakhe. So uNkulunkulu uthini-ke? Ozomela yena iqiniso, okhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe. Ukhuluma iqiniso ngoba vele iyona nto ekuyena ngaphakathi leyo, yabo. Ungahlebi ngolimi lwakhe, ngoba ukuhleba nje kusesitayeleni kangaka ukuthi umuntu njengamanje esikhundleni sokuthi ekhulume iBhayibheli likhulu, sukela kuGenesis kuze kuyofika kuSambulo, kodwa belibeke eceleni bethokoziswe ukukhuluma ngamagama abantu ukuthi yena sazi iy'ndaba ey'nkulu, yabo. uNkulunkulu uthini? Ozomela uNkulunkulu ongahlebi ngolimi lwakhe. So leyo ngqondo yokuhleba noma ingabukeka iyisitayela isiningiso phambi kukaNkulunkulu. So ongamoni umngani wakhe, nongamhlazisa umakhelwane wakhe, ukuthi ngoba usuwazi amahlazo kamakhelwane, noma mhlawumbe ekutshele ngoba wethemba, usuhamba wadalula laphana nalapha nalaphana. Awukwazi ukumela uNkulunkulu uma usenaleyo ngqondo, uyabo. Angiphathi uma usufika kuverse 5 kuthiwa ungatsheleki muntu imali yakho ukuba izale. Hawu Nkosi, umuntu uyakholwa kodwa futhi uwumashonisa, akukwazi, yabo. Bekufanele nje umuntu onjalo engakhethwa nje nasesikhundleni ebandleni, ukuthi kuthiwa mhlawumpe-ke umuntu othile umashonisa, ube nesikhundla sasebandleni, akukwazi ukwenzeka njalo. Nabo bonke la bantu abamukela ama-bribe ey'ndaweni zokusebenzela, abangeke bekwazi ukumela uNkulunkulu besenjalo. So masifuna ukumela uNkulunkulu, sengathi uNkulunkulu bengasiza sibe ngabaphendukayo, ukuze uzoyishiya zonke lezi zinto bese simela yena ngokuyiqiniso. Angithi yabona? Yebo, amen. uNkulunkulu usho njalo. So umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona ukuthi-ke abantu kufuneka balindeleni kulaba abangamaKristu na? Yebo-ke sesithi singamaKristu. Angisho uma singamaKristu siyabukana sodwa, nezwe futhi liyasibuka.
abantu esiphila kubona bayasibuka nabo, nathi siyabukana, nezwe liyasibuka. So abantu kufuneka belindeleni kulaba abangamaKrestu na. La sifunde uMateyu 5 verse 16. uMateyu 5 verse 16 ufundeka kanjena: kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, ukuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uYihlo osezulwini. Amen. Kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu, abantu babone imisebenzi yenu emihle, bese bedumisa uYihlo osezulwini. Amen. Uma umuntu ethiwa umzalwane, bekumele imisebenzi yakhe ibe mihle. Uyabo, akwazi ukuthi umuntu ongakholwa udisiplina ingane yakhe mhlampe ngento ethile, yena futhi leyo muntu ongakholwa ebona ukuthi ufuna edisipline ingane yasemkholweni ngalento eyenziwa ingane yakhe engakholwayo. Uyabo, so umama ongakholwa njengamanje une-stress sengane yakhe edakwayo, udisiplina, at the same time kufuneka uzodisiplina nengane ekholwa edakwayo. So uthi uNkulunkulu, ukukhanya kwethu makukhanye phambi kwabantu, uyabo, ukuze abantu babone imisebenzi yethu emihle, badumise uYihlo osezulwini. So uma sesisenza imisebenzi emihle, abantu bazobe sebebona ubukhulu bukaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu waziwa indoda elalelwayo, uNkulunkulu waziwa indoda enomthetho, akadlali. Kubonakala ngabantu abathi bakhonza yena, indlela abadiscipline ngayo, banemisebenzi emihle. Uyabo, bahle ubabuka. Khona umuntu othi nje ovele nje ngobuhle bakhe, angikhulumi ngobuhle nje kuphela basebusweni, ngoba nabo biyebiwa. Uyabo, thola ukuthi umuntu uyibala angasilona, angikhulumi lokho, ngikhuluma ngokuthi nje khona uthole ukuthi umuntu eqhamuka evele bemuhle, ubone nje ngeke uze ushode lutho, ethi noma ekhuluma, uyabona, usuqale wamamukela ngembonakalo yakhe. Uyabona ukuthi hhayi, lo muntu uyamlalela uNkulunkulu. So abantu kufanele ukuba angatheni, abantu kufuneka balindeleni kulaba abangamaKrestu, kufanele belindele ukuthi abantu abangamaKrestu bazoba nemisebenzi emihle. Uyabo, yebo kunjalo. Ngicela ufunda abaseKorinte yesibili 8 verse 21. Sithena amakholwa amele ukuba nemisebenzi emihle. Siyakhumbula isifunda sithi ukholo ngaphandle kwemisebenzi lifile. Hhayi, alufile ngempela. Uma uthi sizoba senkonzweni yokuthi siyakhuluma nje kuphela, asenzi, lufile lolo kholo. Yabo, so amakholwa kufanele ebe nemisebenzi emihle. Yabo kakhulu. So abaseKorinte besibili 8 verse 21. Ngisacela ukufunda abaseKorinte besibili 8 verse 21 nakhona. Uthi, ngokuba sinakekela okuhle, kungesemehlweni enkosi kuphela, kodwa nasemehlweni abantu. Amen. Ngokuba sinakekela okuhle, kungesemehlweni enkosi kuphela, kodwa nasemehlweni abantu. So amakholwa kumele azi ukuthi nabantu esiphila phakathi, umphakathi esiphila phakathi kwawo, nabantu abasibukayo kumele sibahloniphe. Ngoba kukhona lento uthola ukuthi umuntu ekhuluma iqiniso eliphezulu, indaba eyinkulu ikaNkulunkulu. Uyabo, bese uyambuza ukuthi kodwa ngoba wenza njena, wena unje, wenze zonke izinto uNkulunkulu ayinqabile emzimbeni wakho, noma ngokwakho ukuphila, kuhlangana kanjani ukuthi ukhuluma iqiniso uwenza amanga, uphila amanga? Ngoba into engaveli kuNkulunkulu iphenduka ibe amanga. Bese ethi umuntu, hhayi, yazi ukuthini, cela uthathe engushoyo uyeke ukubheka mina. Uyabo, thatha engushoyo. uNkulunkulu futhi ubuka ngaphakathi enhliziyweni. Cha, uNkulunkulu awu-operate-ke kanjalo. uNkulunkulu uthena ekholwa malibe nemisebenzi emihle. uNkulunkulu uthi-ke abaseKorinte besibili 8 verse 21, ngokuba sinakekele okuhle, kungesemehlweni enkosi kuphela, le nkosi ewuNkulunkulu, kodwa nasemehlweni abantu. Uma ubathanda abantu, uma uthanda uNkulunkulu uzoyi-understanda le verse ukuthi into oyenzayo kuphakathi kokuthi abantu uyabakhuphula, ubafundisa ukuthi besaba uNkulunkulu, noma abantu uyabehlisa, ubafundisa ukuthi bedelela uNkulunkulu. Ngoba wena othi ungumlandeli kaNkulunkulu, ukhuluma iy'nto ey'phakeme, kodwa awunayo imisebenzi emihle, wenza iy'nto ey'phansi. Ukhuluma iy'nto ey'phakeme lapha ngazuthi uhamba nokhozi, kanti uhambela phansi njengedada, awukwazi nanokundiza. Angithi yabo. So uma uwumuntu bekufanele-ke sazi ukuthi ngoba uma sithi siyakholwa, indlela abantu abazohlonipha ngayo uNkulunkulu ilele ekutheni amakholwa
enzani, uyabo. Ngisho uzofaka kusaba khona no-Facebook nano-WhatsApp, ngisho uzoshutha ugaqane nomuntu-ke mhlampe i-age yenu elinganayo, ngoba vele abakwazi ukuthi unomuntu noma bayazi kufanele uchaze ukuthi ubani lo. Uma abantu bathanda ungaze ubadlinzise bethi usuqomile kanti awuqomile bese uthi uyahletshwa, wenzani vele, uyabo. So uma uthanda abantu, izinto ozenza kufuneka zihlanzeke, zingenzi ukuthi kube ne-question mark, beyibuza ukuthi wenzani beze behlebe, yabo. Yebo, into ey'khona lezi. Abanye bayagqoka bayakhinda. Ngisho imizimba imihle, uNkulunkulu uthanda impozo. Sizofunda lapho ukuthi uNkulunkulu uthini ngemizimba, yabo. Ngisho imihle umuntu ongenangane. Kodwa uma ubathanda abantu, mhlawumbe umzimba seke wakhona-ke lapho isithi siwulimaza khona ngey'nto ey'thile. Abantu ukuthi abathule akusho ukuthi ababoni, bayakwazi ukubona imizimba elimele esilinyezwe yisithi. Kodwa umuntu ekhinde kunjalo, uyabo. Esethemba ukuthi bazothi uma bekhuluma ngayo masethi uyahletshwa. Cha, uyena kwasekuqaleni ongawula-understand-anga abaseKorinte besibili 8:21 ethi ngokuba sinakekela okuhle kungesemehlweni enkosi kuphela kodwa nasemehlweni abantu. Asenzeni into eshiwo uNkulunkulu khona sizosindisa abafowethu ukuthi bengoni nangomcabango besibuke besikhanuka noma besibuke benyanya beze behlebe bethi yini lena evezwe yilona zikhona okufuna kuvezwe. Fihla nje, fihla kukubi, fihla kukuhle. Noma abantu bengathi kuhle kodwa uyazazi izinto ezonakalisile ukuthi kukuhle kunjalo kodwa kusaphelele kubi, uyabo. So yebo, asenzeni izinto ngendlela uNkulunkulu asho ngayo, uyabo. Lapho uma senza njalo sizobe sithanda abantu. So asizukuba nakho ukuthi-ke uNkulunkulu si-right noNkulunkulu noma abanye abantu bengathini. Akuhambi kanjalo evangelini. Kangangokuthi ngisho ngathiwa wenza into e-right, uma umuntu ebuza ukuthi uyenzelani yona lento e-right, wazi kahle ukuthi ivela kuNkulunkulu. Kufanele umchazele ukuthi uyenzelani lento owaziyo wena ukuthi i-right, ngoba yena akazi ukuthi uyenzelani, usabathelani, uyabo, ngoba kuyasonta. Kufanele umchazele. Angithi uyabona into kanjalo. Ngicela ukufunda ivesi yesibili, 1 Peter 2:12. Ivesi yesithathu kulo mbuzo. uPetro kuqala 2:12. uPetro kuqala 2:12. 1 Peter 2:12. uPetro kuqala 2:12 ufundeka kanjani abafowethu? Uthi nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe, ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi, ngokubona imisebenzi yenu emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokukhanjelwa. Amen. uNkulunkulu nje ufuna sibahloniphe abantu, utheni sibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe, ngoba thina nje imikhuba phela lena. Ngiyaxolisa ukuthi ngithi phela kodwa nansi imikhuba yenzeka. Uthole ukuthi umuntu uzoba muhle ngosuku lokukhonza, eshaya ingubo ekugcina laphana, vale bemuhle. Kodwa phakathi neviki lapho ehamba khona emphakathini phakathi kwabezizwe, ubagqokela ukuthanda kwakhe, uyabo. Yebo, ngosuku lokuhlangana noNkulunkulu sibele sibe bahle kwazise siyohlangana nomuntu osimthandayo. Kodwa uthi uNkulunkulu kunjalo nalabo abanye abantu simele ukubahlonipha, sibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe, ukuthi lapho besihleba ngokungathi singabenzi bokubi, ngokubona imisebenzi yethu emihle badumise uNkulunkulu ngosuku lokukhanjelwa. Khona umuntu ongasmayili ozoyosmayila endlini kaNkulunkulu akahlini phakathi neviki, uyabo. So uNkulunkulu uthi no, akunjalo. Lento oyiyona phambi kwaNkulunkulu yokuthi unjalo sengathi ubungaba yiyona naphambi kwabantu, ngoba kukhona abantu abamangalayo uma bezwa kuthiwa usibani uyakholwa. Njani nathi naphakathi neviki kade siqola bezwe kuthiwa uyashumayela, nangomshumayeli beshumayela abantu wabiza baphenduka. Njani nalo muntu ozalisile ezweni akondli, ushumayela kanjani? Ushumayela kanjani ephike isisu? Angithi yabo, intombazane ifakaza kanjani phakathi neviki inomnakwabo ebanga nayo indoda? So abekho-ke abantu abazophenduka uma ukuthi abamboni lo nkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uwunkulunkulu wokuthula, ngoba asibanga nokuthula nabo. Why singabanga nokuthula nabo? Ngoba vele sekuqaleni siyayikhohlisa, asinakho ukuthula nonkulunkulu. So uma uzoqaphela la, abantu ngeke bahlulele amaKrestu ngamasiko esizwe noma ngawabantu abasezweni, kodwa ngalokho ibandla likufundisayo, abantu abangakholwa bazohlulela abantu ngalokho ibandla likufundisayo. So ngendlela efanayo,
behlulela ibandla ngemisebenzi eyenziwa amalungu alo. Ibandla lihlulelwa ngemisebenzi eyenziwa amalungu alo ukuthi ngeke ngize ngiye kuleli bandla. Leli bandla khona o-1 no-2 no-3. Khona ibandla nje waziwa ngokuthi liyesatshwa kuthiwa leli bandla abantu bakhona bayaswenka. Ngiyofuna ngicabange kakhulu uma ngiyakubona. So kunezinto ey'njalo. Angisho ukuthi ukuswenka kubi, no. Angisho kuthiwani ngathini? Cleanliness is next to godliness. Basho njalo, okay, fine. Yeah, so angisho ukuthi ku-wrong ukuswenka noma ukugqoka kahle, angishongo njalo, yabo. Kodwa-ke sengathi emva kwalokho kuswenka-ke nesimilo singaba sihle njengaloyo mswenko, yabo. Ngoba abantu badila kakhulu nesimilo. uNkulunkulu uzovezwa esimilweni ukuthi siyamlalela yini. So abantu ngeke bahlulele amaKristu ngamasiko esizwe noma ngawabantu abasezweni, kodwa ngalokho ibandla likufundisayo. So ngendlela efanayo behlulela ibandla ngemisebenzi eyenziwa amalungu abo. Uyokubona mhlampe uma ukhuluma nomuntu ongakholwa, mase sithi kodwa wena ngeke uzokwenza lokho ngoba wena uyakholwa. Yebo, ulifundeni neBhayibheli lamtshela ukuthi amakholwa awakwenzi lokho. So bayakwazi okufanele kwenziwe abakholwa. Yebo, kunjalo bafowethu. Amen. So umbuzo esizoba nawo mhlawumbe ukuthi ukuphila okuqotho kuzongamela izimo ezingaki zokuphila. Ukuphila okuqotho kuzokwangamela izimo ezingaki na zokuphila. Ngicela sifunde amaHebheru 13 verse 18. AmaHebheru 13 verse 18. Ngicela siyifunde le ncwadi le. AmaHebheru 13 verse 18. Sengikuyona. Ngifunda yona njengamanje. AmaHebheru 13 verse 18. Athi, sikhulekeleni ngokuba siyethemba ukuthi sinonembeza umuhle. Sithanda ukuhamba kahle ezintweni zonke. Not ukuthi amen. Not ukuthi siworried ngokuthi uNkulunkulu usibuka kanjani asinandaba nabantu. Cha, sithanda ukuhamba kahle ezintweni zonke. So uzoqaphela la njengoba ubuqotho ngathini? Njengoba ubuqotho kufuneka ukuba bubonakale kuyona yonke imisebenzi. Sixwayiswa kakhulu ngendlela efaneleyo siphathe ngayo abantu ababuthakathaka. Lapho uNkulunkulu eBhayibhelini lakhe uma usufunda Izaga 10 verse 2 noma Izaga 22 verse 22, lapho uthola ukuthi uNkulunkulu usixwayisa kakhulu ngendlela esifanele siphathe ngayo abantu ababuthakathaka, abanjengezihambi, abafelokazi, iy'ntandane, iy'mpofana, yabo. Ngoba ungaze ubadelela abantu ukuthi abanalo izulu, yabo. Ubaphathe budlakadlaka, kodwa uma usukhuluma noNkulunkulu uyaguqa. Bona ukhanga ungababingeleli noma ubagudluze ngehlombe noma ubahlinele ubaqale phansi ubabuke phezulu. Uma usukhuluma noNkulunkulu uyaguqa. Mdali wamazulu nomhlaba, kade udelela impofana, uyaphi lo mthandazo olithandazayo. So uNkulunkulu-ke uyasixwayisa-ke la eBhayibhelini. Ungawufunda Izaga 10 verse 2 masekhaya. Uthi nje nami ngivele njengamanje mina ngicaphune Izaga 22 verse 22. Zizofundwa yimina. Izaga 22 verse 22. Khona uNkulunkulu akushoyo laphana. Namanye amavesi amaningi akhuluma uNkulunkulu ngey'ntandane nabafelokazi, ngoba vele njengamanje umuntu uhlonishwa ngoba kuthiwa unani, yabo. Uma enemali uzohlonishwa, kodwa akuhlonishwa yena, kuhlonishwa imali yakhe. Uma engene nabazali, ehamba nabazali bakhe la uzohlonishwa, kuhlonishwa yena, kuhlonishwa ifamily yakubo njalo, bese sithola ukuhlonipheka ngalokho, yabo. Abafelokazi kwaze kwanzima kubona uma kodwa labo bantu bephakathi kwabantu abangakholwa. So noma besebandleni abakholwa, ngoba ukungakholwa ukungayenzi into eshiwo uNkulunkulu. Ngicela ukufunda Izaga 22 verse 22. Ngizosele sengifunda no-23. Siyazwana bazalwane, ngiyacela. So Izaga 22 verse 22 uthi ungamphangi wompofu ngokuba empofu, ungamchobozi oswelayo esangweni. U-23 athi-ke ngokuba uJehova uyakumela indaba yabo, aphuce ababaphucayo umphefumulo wabo. Amen. So uJehova uyakumela indaba yabo, aphuce ababaphucayo imiphefumulo yabo. So uNkulunkulu ngisho ngathiwa la abantu thina sizobabuka sibadelele, kodwa uNkulunkulu asazi akabadeleli. Ngisho ngathiwa abantu abakholwa nabangakholwa, ngoba umuntu uyashintshashintsha njengonabo. Uma edila nabantu abangakholwa, abantu abangakholwa babahasha, abekho gentle, banezinto zabo nje. Naye vele efike naye eshintshe laphana usefingqa ibhakela uzofana nabantu abangakholwa. Hayi bo, uNkulunkulu ukhuluma ngokuthi indlela esiyiyona kuyena kube indlela esiyiyona ngisho nanasebantwini. Uma sikleyima iqiniso uNkulunkulu maseliphile ngisho nanasebantwini. Angithi yabo. Ngoba uma uzoqaphela la kuthiwa-ke abantu ngathini? Uma abantu bengathembeki, akukhona ukuthi bona abanye kuphela, lo noma urobhayo.
uma ungathembeki uNkulunkulu emntweni, uma umuntu engathembeki akukhona ukuthi wona lo akangathembekile kuyena kuphela, kodwa ungathembeki wona owakhe umphefumulo. Ukungathembeki kwenza ukuba abantu abaningi abazibiza ngokuthi bayakholwa iqiniso babe sivivi, bantukuntuku. Yabo, la uNkulunkulu athi uzobahlanza encwadini yesambulo. So ukungathembeki kwenza ukuba abantu abaningi abazibiza ngokuthi bayakholwa iqiniso babe sivivi. So njengesilinganiso umuntu azenzela sona ngokulimaza abanye abantu bakubo, ngendlela efanayo nowakhe umphefumulo uzolinyazwa. So uzoqubulwa, like uzoveza izinto ezingamaqhuqhuva, angangenwa neze umoya ongcwele lowo muntu. So inzuzo etholakala ngale ndlela iwukulahlekelwa okwesabekayo. Ngendlela esiphatha ngayo abanye abantu ngokungathembeki ezintweni ezincane noma kwezinkulu, leyo ndlela kuthiwa sizophatha ngayo uNkulunkulu. Abantu abaphikelela njalo endleleni yabo yokungathembeki bazoqhubeka njalo nezimiso zabo, beze bakhohlise ngisho neyabo imiphefumulo, belahlekelwe yizulu nokuphila okuphakade. Bazodela ukudunyiswa uNkulunkulu nenkolo ngenxa yosizo oluncane lwezwe. So ubuqotho kufuneka ukuba kugxilizwe kuzona zonke izenzo zokuphila kwethu. Hhayi ukuthi uzoqhamuka uqotho enkonzweni kuphela, cha, kuzo zonke izenzo zokuphila kwethu umuntu kumele ukuhlale eqotho njalo njalo. So yebo, mhlawumpe umbuzo esinye isihloko funa sikhulume ngaphansi kwaso ukuthi-ke kufuneka sikubheke kanjani ukuqamba amanga, kufuneka sikubheke kanjani ukuqamba amanga, yabo. Ngicela okay, lapha ey'nsukwini zokugcina kuthiwa khona uphawu olugqamileyo luyoba khona ey'nsukwini zokugcina. Khona into egqamileyo ezokwenzeka. Ngicela ukufunda uMatewu 24:24 uzoyithola ukuthi uzobona ukuthi iyiyo. uNkulunkulu akawaqambi amanga, nami ngiyabona. uMatewu 24:24 uphawu olugqamileyo lwey'nsuku zokugcina. Kuthiwa le nto le ngey'nsuku zokugcina for sure iyoba khona. uMatewu 24:24 uthi-ke ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga, baveza izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Amen. uNkulunkulu usho lokho ngey'nsuku zokugcina ukuthi amanga azoba sezingeni eliphezulu. Kuyovela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga. Kunganje ikhona le nto lena. Abaprofethi bamanga noma ngawumfundisi noma ngawumshumayeli umile epulpiti uyashumayela indaba kaNkulunkulu, kodwa uyamanga ngoba le nto nje lezi iy'ndaba akayikhulumayo azihambisani nempilo yakhe njalo omunye, noma nje ufafaza amanga laphana kodwa uthi uyashumayela ngoba kuyavela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga. Yebo, izulu lingakaNkulunkulu, lingelikaNkulunkulu, futhi uNkulunkulu ubekile imiyalelo yakhe ukuthi banjani abantu abazongena ezulwini. Uyamthola kumprofethi wamanga umile phambili, uyayiyekethisa into kaNkulunkulu ey'ngcwele uthi hhayi seku-extreme uma sengisho kanje, uyabaxegisela ngathi izulu elakhe, angithi uyabo. Kanti iqiniso lidinga ukukhulunywa njengoba kunjalo. uNkulunkulu uzobapha yena abantu bakhe amandla okufinyelela lapho, yabo. So bakhona-ke nabaprofethi bamanga babhizi bayeyekethisa, baxegisa, hhayi sibe-extreme, extreme kakhulu sasisho iqiniso njengoba linjalo. Bazohamba abantu, uma sebehamba sizuy'thola iy'shumi, hhayi bo, akuhambi kanjalo. So amanga uNkulunkulu ushilo ukuthi uMatewu 24:24 uthi ngoba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofethi bamanga, baveza izibonakaliso ezinkulu ukuze kudukiswe nabakhethiweyo uma kungenzeka. Amen. Ngicela sifunde u-2 Timothy 3:13. Uphawu olugqamileyo lolu oluyakuba khona ngezinsuku zokugcina engafanele ukuthi silizile. Yebo, amanga. uTimothewu 2:13 uthi, kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kuqhubekela phambili ebubini, bedukiswa. Amen. Uma kuthiwa kepha abantu ababi nabakhohlisi, abakhohlisi abantu abaqamba amanga, uyakukhohlisa ngoba ukhuluma okunye yena wenza okunye. Uthena uzokunika imali wangakunika, ukukhohlisile, uyabo. Uthena umuhle into yakufanela kanti awumuhle, ukukhohlisile. Kakhulukazi abantu besifazane nje, abantu besifazane banale ngqondo yokungatshelani ukuthi umuntu umuhle. Sengike ngaba sephejini leli, sengike ngathi ukungena kancane ku-Facebook ngabona ukuthi hawu, kuvele kunconywe kwasani, umuntu evele eshusha isithombe nje, vele kuthiwa wow, you look good, kunalento yokungatshelani iqiniso. Kungcono vele uthule ngoba uNkulunkulu amanga uyawazonda, yabo. Amanga agcwele, kugcwele amanga, sekukhona namakhamera amanga aqhuba amanga, u-Snapchat.
vele umuntu enye into siyamasha kanjena, kodwa uma sesishuthi isithemba kuthiwa wow, you look good, inganje kusayamanga lawo. Leya khamera ngangithi kufuneka ivale, sengiyabona ngeke isavalwa ngoba sengikhaya ngibona abantu besilisa sebeshuthile. Ubone ngendoda isinomlomo obomvu ukuthi u-Snapchat, yabo. So uphawu uNkulunkulu aliqothi ligqamile ley'nsuku zokugcina kuyophuma abaprofethi bamanga, abaKristu bamanga, uThimothi wesibili 3:13 uyakhuluma ukuthi abakhohlisi bazolokhu beqhamukile eheni webantu benze bedukisa, ngoba umuntu onamanga uzokudukisa. Uma uyicela ukuyalelwa indlela umuntu engasho ukuthi indlela akakuyazi ekudukise ekunikeza indlela ongasiyona, phakathi kwey'nto ey'mbili sokuthi uzodileya ukufika lapho kufuna ufike khona, noma uyogcina ungafikanga ugive up, uphindele emuva, noma uzobanjwa zigebengu endaweni ongayazanga, ngoba uthole umuntu ozokudukisa ongakeze ukukhombisa i-direction okuyiyonayona. So laba bantu bey'nsuku zokugcina kuthiwa abakhohlisi bayadukisa, futhi nabo bayadukiswa. Le nto oyikhulumayo amanga, uzoze uyikholwe lokhu ukuthi uJesu unomusa, uzokwamukela usesonweni unjena ungafuni ukuphenduka. So uyadukisa abanye uma ukhuluma njalo. At the same time nawe uzokholwa ukuthi ngi-right, nginjena, ngobe nginjena nje ngenza yonke imikhuba uNkulunkulu ayenqabile, ngizobe ngihleli no-Eliya noPhawuli, ngoba ngingafuni nanokuthi ngize ngiphoxe mina, ngivele ngithule ngilokhu ngithi ngumntwana kaNkulunkulu. Bese uy'tshela ukuthi uzofa njengoPetru owabethelwa, uhlale noJohane abaze bayisho ePathmos, ababe-bold bona besho ukuthi bayabantwana kaNkulunkulu, bese ngithi ngiyohlala nabo. Uzukukholwe lokho. Kanje uyadukisa ngoba uyakukhuluma, futhi nawe uyadukiswa, usudukiswa yinto osuyikhulumile. So kwaprofethwa ukuthi kulesi sikhathi sizokuba nenkohliso enkulu. Kufanele ukuba silindele ukubona izinhlobo eziningi zezinkohliso, njengoba umprofethi esho eminyakeni eminingi eyedlulayo wathi iqiniso liwele ezitaradeni nobuqotho bungengene. Siyakhumbula Izaga 59:14, ungayifunda kabanzi usekhaya leyo ndimana. So lesi simo kungase kulindeleke ukuthi sizoba sibi njengokuba siya ngokusondela kupheleni komhlaba. Amanga makhulu, amanga maningi, futhi amanga ayathandwa-ke bafethu. Ngoba nje uma kuqhamuka nje usesuthule ozothile nje oyile nto uNkulunkulu amdale yona kuthiwa uyabhora. Kodwa uma kuzoqhamuka owenze amanga e-complexion, amanga ey'nwele, amanga e-height, amanga imizimba njengamanje usathane wenza ukuthi imizimba yethu sidle ngezinto ezisigulisayo, noma kube khona ama-practices esizowenza senze kubona izinto ey'zokuwohloza umzimba uzuthambile. Manje sekukhona ama-tight okuqinisa umzimba, ubraba okuphusha amabele. Abantu-ke bathanda leyo nto, besho nabantu besilisa balandela into enjalo, angithi yabo. Angisho ukuthi akuvezwe, kodwa ngiqonda ukuveza ukuthi amanga asethandwe ukwedlula iqiniso. uNkulunkulu uprofethile ngale nto ukuthi izawukwenzeka ey'nsukwini zokugcina. So lana kuthiwa-ke khona sizolanda nje iy'ndaba ezimbalwa zabantu abenza amanga eBhayibhelini mase sibuka isiphetho sabo. Ngicela uqala nje ngokuphangisa okukhulu ngizofunda incwadi yeZenzo 5 uvesi 1 kuya kuvesi 10. Izenzo 5 uvesi 1 kuya kuvesi 10 indaba ya-Ananiya leyo nomkakhe uSafira. So uvesi 1 kuya kuvesi 10 wale ndaba uthi, kepha indoda ethile ogama layo lingu-Ananiya inosafira umkayo yathengisa ngendawo, yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho uqambe amanga kuMoya oNgcwele ugodle ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona belingesilo elakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni le nto enhliziyweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu, kepha kuNkulunkulu. Yabo. Masithiwa kuthe u-Ananiya ezwa lawo mazwi wawaphansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Izinsizwa zasuka zamsongozela zamkhiphela phandle, zambela. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu, kwangena nomkakhe engakwazi ukwenzeka leyo. uPetro wayesesithatha ethi, ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi, yebo ngokungaka. Kepha uPetro wathi kuye, kungani ukuba nivumelene ngokulinga umoya wenkosi na? Bheka izinyawo zabambele indoda yakho zisemnyango, nawe bazawukukhiphela phandle. Wayesawa phansi masinyane ngasezinyaweni zakhe, wafa. Izinsizwa zangena
zamfumana efile, zamkhiphela ngaphandle, zambela ngasendodeni yakhe. Amen. So Ananiya noSafira batholakale beqamba amanga, yabo, baqale bayifisa le mali, bayeba base sebekhuluma amanga. So umuntu onamanga, umuntu ofisayo kunamathuba amaningi ukuthi uzokweba, emva kwalokho egqiba akhave ngamanga. Uma engaphendukanga uzofa. U-Ananiya noSafira bafa. Lokufunda incwadi Amakhosi esibili 5 uvesi 20 uvesi 27. Amakhosi esibili 5 uvesi 20 uvesi 27. Laphana utholakala indaba ukuthi wawukhona umuntu wezizwe igama lakhe kwakunguNahamani, wayenochoko, owasindiswa umprofethi u-Elisha. U-Elisha wangathatha nzuzo kuyena, uyabo. Kodwa u-Elisha wayenenceke kwakuthiwa uGehazi. Ake sifunde ku-20 27. Amakhosi esibili 20 uvesi 20 27. Ngiyaxolisa ukuphangisa kangaka ingenxa yesikhathi bazalwane. Side lesi sifundo, ngiyabona ukuthi ngiyasheshisa kakhulu uma ngifunda. Ngicela ngixolela kakhulu lapha. Uvesi 20, Amakhosi esibili 5 uvesi 20, sibheke ku-27, ufundeka kanjena-ke. Kepha uGehazi inceku ka-Elisha umuntu kaNkulunkulu wathi, bheka, inkosi yami imiyekile uNahamani lo wase-Aramu ngokungamukeli ezandleni zakhe akulethayo. Kuphela kaJehova ngiyagijima ngimlandele ngithathe into kuye. UGehazi wamlandela-ke uNahamani. UNahamani wathi ukumbona umuntu egijima emva kwakhe, wehlika enqoleni ukumhlangabeza, wathi, nisahlezi kahle na? Wathi, sisahlezi kahle. Inkosi yami ingithumile ngokuthi, bheka, manje kufike kimi izinsizwa ezimbili zamadodana abaprofethi zivela ezintabeni zakwa-Efrayimi. Ake uzinike ithalenta lesiliva nezingubo ezimbili zokuphendulela. UNahamani wathi, vuma, wamukela amathalenta amabili, wamncingisisa, wabopha amathalenta amabili esiliva ezinqalathini ezimbili kanye nezingubo ezimbili zokuphendulela. Wakunikela ezingcekwini zakhe ezimbili, zakuthwala ngaphambi kwakhe. Esefikile egqumeni, wakuthatha esandleni sazo, wakubeka endlini, wavumela abantu ukuba bahambe basuka. Uvesi 25-ke, kepha yena wangena wema phambi kwenkosi yakhe u-Elisha wathi kuye, uvelaphi Gehazi? Wathi uGehazi, inceke yakho ayiyanga ndawo. Wayesethi, ayiyanga yini inhliziyo yami lapho kulowo muntu ephenduka enqoleni yakhe ukuhlangabeza na? Sekuyisikhathi sokwamukela izingubo neminqumo nezivini nezimvu nezinkabi nezinceku nezincekukazi na? Basethi uvesi 27, uchoko lukaNahamani luyakunamathela kuwe nasenzalweni yakho kuze kube phakade. Wayesephuma uGehazi yena ebusweni bakhe enochoko emhlophe njengeqhwa. Amen. Siyamthola uGehazi, wafisa, walandelela, wayokweba, waqamba amanga, wathi uthunywe umprofethi kanti athunywanga uyena. Wahola ngani? Wahola ngochoko. Into ebuhlungu, uchoko lwakhe laze lwehlela ngisho nanomndeni wakhe. Uyabo ukuthi-ke laba bantu abanesono ngoba benemindeni, uthola ukuthi ubaba noma umama unesono akascherishile enhlizweni yakhe, kuzo-affect-eka nanomndeni wonke ngoba vele ufundisa khona ukudelela uNkulunkulu kona. Okay, uJoshua 7 uvesi 13-25 ufundeka kanjena. Joshua 7 uvesi 13-vesi 25 ufundeka kanjena. Niyakhumbula laphana abantwana bakwa-Israyeli kade beyolwa impi, bahlulwa, sebekhala kuJehova bebuza, hayibo sehlulwe kanjani? Joshua 7 uvesi 13-35 siyayifunda-ke le ndaba ukuthi kwathiwani. Ngoba kade behluliwe empini bekhala, babuza uNkulunkulu ukuthi yini. Useyaphendula uNkulunkulu kuJoshua 7 uvesi 13. Uyaqala ukuthi-ke uNkulunkulu ukhuluma noJoshua uthi, suka ungcolise abantu, uthi zingcweliseleni ingomuso, ngokuba uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli usho kanje uthi, kukhona okuqalekisiweyo phakathi kwakho Israyeli. Awunakuma phambi kwezitha zakho ningakasusi okuqalekisiweyo phakathi kwenu. Kusasa niyakusondezwa ngezizwe zakini. Kuyakuthi isizwe asithathayo uJehova sisondele ngemindeni. Ngemindeni, umndeni awuthathayo uJehova uyakusondela. Ngezindlu, indlu ayithathayo uJehova uyakusondela. Ngabantu, kuyakuthi othathwayo enokuqalekisiweyo ashiswe ngomlilo, yena nakho konke anakho, ngokuba yeqile isivumelwano sikaJehova, ngokuba ebenzile ubuwula kwa-Israyeli. So uJoshua wayesevuka ekuseni kakhulu, wasondeza u-Israyeli ngezizwe zakubo. Isizwe sakaJuda sathathwa. Wayesesondeza imindeni yakwaJuda, wathatha umndeni wakaZera, wawusondeza umndeni wakaZera ngabantu,
kwathathwa uzibidi, wayesondeza indlu yakhe ngabantu. U-Akhani kaKhami kaZibidi kaZera owesizwe sakaJuda wathathwa. UJoshua wayesesithi kwa-Akhani, ndodana yami, ake umnike uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli inkazimulo, uvume kuye, ungitshele okwenzileyo, ungangifihleli. U-Akhani wamphendula uJoshua wathi, kuyiqiniso, ngonile kuJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, ngenze ukuthi nokuthi. Ngabona empangweni ingubo enhle yaseshineyari namashekeli angama200 esiliva nesigaxa segolide esinesisindo esingamashekeli angama50. Ngakufisa, ngakuthatha. Bheka, kuthukusiwe emhlabathini phakathi kwetende lami nesiliva lephansi kwakho. So uJoshua wayesethuma izithunywa zagijimela etendeni lakhe. Bheka, kwakuthukusiwe etendeni lakhe isiliva liphansi. Zakukhipha phakathi kwetende, zakuyisa kuJoshua nakubo bonke abantwana baka-Israyeli, bakubeka phambi kukaJehova. UJoshua nabo bonke abaka-Israyeli benaye bamthatha u-Akhani indodana kaZera nesiliva nengubo nesigaxa segolide namadodana akhe namadodakazi akhe nezinkabi zakhe nezimbongolo zakhe nezimvu zakhe netende lakhe nakho konke anakho bakukhuphulela esigodini sase-Okhori. UJoshua wayesesithi, usihlupheleni na? UJehova uza kuhlupha namhlanje. Bonke abaka-Israyeli bamkhanda ngamatshe, babashisa ngomlilo, babakhanda ngamatshe. Bamisa phezu kwakhe inqwaba yamatshe isekhona nanamuhla. UJehova waphenduka entuthukweni yakhe enkulu. Ngalokho igama laleyo ndawo laqanjwa ngokuthi isigodi sase-Akhori kuze kube namuhla. Amen. Siyathola nalapha u-Akhani ukuthi wabona, wakufisa, wakuthatha, wakuthukusa, wakufaka etendeni lakhe. Akasho, uqamba amanga akasho ukuthi uhambe nezinto ezibi. Wayebonakala selokhu kufa abantu abaningi. Ekugcineni amanga enzenjani? Ambulalisa. So umbuzo ukuze uthi uma uNkulunkulu ewanyenya kangaka amanga, kanti amanga avelaphi? Avelaphi amanga na? Sizokuthola lokho kuJoshua 8:44. Avelaphi amanga? Ngiyaxolisa, John 8:44. Yebo bazalwane, siyabuza ukuthi ngoba uJehova uNkulunkulu ewanyenya kanjena amanga, avelaphi kanti amanga kwasekuqaleni? Siyayithola impendulo kuJohn 8:44. Uthi uNkulunkulu uma esichazela ukuthi amanga avelaphi, nina ningabakayihlo uSathane, nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni, akemi eqinisweni, ngokuba iqiniso lingekho kuyo. Nxa ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe. Lokhu engumqambi manga noyise wawo. So amanga kaSathane uyena umqambi manga, futhi uSathane uyena uyise wamanga, avela kuye. So uma sizoqhathanisa ukuthi siyini isimiso sikaNkulunkulu ngalabo abakhuluma amanga nalabo abakhuluma iqiniso, indemana yekhanda Izaga 12:22, uNkulunkulu nje ubesho ukuthi izindebe zamanga ziyisiningiso kuJehova, kepha abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Bese uma uqhathanisa lelo vesi uhlanganisa neZaga Izaga 6:16 no-17, lapho uthi kukhona izinto eziyisithupha azizondayo uJehova, yebo eziyisikhombisa eziyisiningiso emphefumulweni wakhe: amehlo azidlayo, nolimi lwamanga, nezandla ezichitha igazi lingenacala. So umuntu oqamba amanga kuyisiningiso phambi kukaNkulunkulu, ngoba amanga angasathane, avela kuSathane. So uma uzofunda kahle lapha encwadini yamaHebheru 4:13, uNkulunkulu uyakuveza ukuthi uma ufunda amaHebheru 4, yebo, u-13, amaHebheru 4:13, kufuneka ukuba sikhumbule ukuthi uNkulunkulu ubona zonke izinto kuqala, ngeke simkhohlise. Yabo, ngoba esikhohlisena nje thina siqamba amanga. Sifundile evesini ukuthi uNkulunkulu awuqamba amanga kuphela kumuntu, kodwa uqamba amanga uNkulunkulu uqobo, ngoba yena uyabona, yena ngeke uze umkhohlise. Ngoba amaHebheru 4:13 athi, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe, esiyakuzilanda kuye. Amen. uNkulunkulu yonke into isobala kuyena, nasenhliziyweni yethu. Ngakho uNkulunkulu ethi inhliziyo yethu mayilonde iqiniso. uNkulunkulu uyakubona bhuti ukhohlisa intombazane uthi uyayithanda kanti awuyithandi.
ufuna ukulala naye. uNkulunkulu uyakubona sisi, ukhohlisa ubhuti uthi uyamthanda kanti awumthandi, uyabo, ufuna imali yakhe. uNkulunkulu ubona konke laba abakhohlisanayo, umuntu bemthatha cabanga ukuthi uyakholwa noma ukhuthele kanti akekho lapho, noma unesimali akekho lapho. Lo muntu ukhange ebe namaconsi, ebe nama-mood swings, ebuye engafuni ukukhuluma, kodwa uhlale u-ever smile khona ezozuza i-attention yalo sisi. uNkulunkulu uyakubona lokho, ngoba akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe usobala emehlweni akhe esiya kuzilanda kuye. So sizoba khona-ke isiphetho sabantu abenza amanga. Abantu abenza amanga bazogcina lapha nakuSambulo 21:8. Ngalokhu ufunde uSambulo 21:8, ngoba amanga ahamba ibanga elide kuze kuthiwe intombi ishelwa ngamanga, isono leso. uSambulo 21:8 usho uNkulunkulu-ke, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siye kuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli, okungukufa kwesibili. Amen. uNkulunkulu asifundisa namhlanje ukuthi sizolahlwa ngempela, silahlekelwe umbuso wezulu ngenxa yamanga. Isabelo sethu uma singafuni ukuphenduka siya kuba esichibini lomlilo nesibabuli. Uma ufunda incwadi yaMalaki 4:1, uMalaki 4:1 usho uNkulunkulu khona-ke, ngokuba bheka luyeza usuku luvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza ukubi bayakuba ngamabibi. Liyakubashisa lolo suku oluzayo, usho uJehova Sebawoti, lungabashiyeli mpande nagatsha. Isiphetho sabo bonke abantu abenza amanga ukufa nokusha. Nesho uNkulunkulu bayosha ngeke kuze kusale mpande nagatsha, inganje impande yobubi, impande yamanga, usathane uqobo. So amagatsha ilaba abantu abazisebenzi zikasathane abasebenza nayo. usathane uyimpande, utholakala umsoco ukuthi ube mubi njengoba umubi, ungamlaleli uNkulunkulu. Yabo, so usathane uyimpande bese uthi onke ama-evil doers, bonke laba abantu abenza ukubi bayamagatsha akhe. Yabo, bakhuluma amanga ngoba vele bancela ukuphila kwamanga laphana kuyise wamanga ongusathane. So uNkulunkulu ufuna ukuthi siphenduke, siwayeke amanga ukuze singezukuba amagatsha azisebenzi zikasathane. So kuyenzeka ukuba umuntu akhulume amanga engazange ekhulume nanelilodwa izwi. Angase ekwenze lokhu ngokunqekuzisa ikhanda noma ecifiso nokunyakazisa izandla noma ngokuthula njena. So into uNkulunkulu akayikhuthaza ukuthi ukhuluma iqiniso ezintweni ezincane impela. Awukho lutho oluncane emehlweni kaNkulunkulu. Kungcono ukufa ukunokona, kungcono ukuswela ukunokuwaka, kungcono ukulamba kunokukhuluma amanga. So mhlampe-ke umbuzo wokugcina umuntu angazibuza wona omkhulu ukuthi singenze njani ukuba sibe neqiniso na? Singenze njani ukuba sibe neqiniso na? Wasitholeni lana-ke, sithole lithi amanga kasathane uyise wawo ungamanga, uyise wawo usathane amanga. Yini umthombo weqiniso? Iqiniso litholakalapi? John 14:6. Iqiniso litholakalapi? Uyini umthombo weqiniso? John 14:6. Uthi uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakhoza kubaba ngaphandle kwami. Amen. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakhoza kubaba ngaphandle kwami. So iqiniso lifunyana kuJesu Kristu. uJesu uyiqiniso. Amen. So ngoba uhamba uthemba wonke nje umuntu okhulumayo kuwe ukuthi uqinisile, kufanele uzibuze umbuzo uthi unoJesu, or uma ethi uyakholwa kuyobe uqinisile. Kodwa uma engakholwa ulindele izinto ezimbili, ngoba uma nje umuntu wesifazane ushelwa umuntu ongakholwa, umkholwa ukuthi utheni uyakuthanda. Unaye uJesu, ngoba uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kubaba ngaphandle kwami. So iqiniso liwuJesu, litholakala kuJesu. Uma ufunda uJohane 17:17 uthi uJesu Kristu lapho-ke, bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Izwi laNkulunkulu liyini? Liyiqiniso. Ukuze uzoba ngcwele udinga ukwazi iqiniso laNkulunkulu, ngoba izwi laNkulunkulu liyiqiniso. Udinga ukwazi izwi laNkulunkulu khona uzoba ngcwele. Sesikhumbula izifundweni ezedlulayo esayifundayo lapho kukhulunywa khona ngoNkulunkulu kaKristu, ukuthi uNkulunkulu, uKristu igama lakhe ubani? Uwulizwi. Yebo, kunjalo. So iqiniso, ngoba umengisha nabantu abangakholwa, mose u-expect ukuthi bazokunikeza iqiniso, wedukile. Yabo, bekufuneka uma uyisihlanganisa nabo ube wujuwe oyoletha iqiniso kubona.
kunjalo, yebo. So yini umthombo weqiniso? uJesu Kristu uqobo. Uhlobo mhlawumbe umbuzo othi uhlobo luni lomcabango okufuneka sibe nayo? Uhlobo luni lomcabango ekufanele sibe nayo? Uma ufunda uFilipi 4:8 uthi, elokugcina bazalwane, konke okuyiqiniso, konke okuhloniphekayo, konke okulungileyo, konke okumhlophe, konke okuthandekayo, konke okutusekayo, noma kukhona okuhle, noma kukhona okubongekayo, zindlani ngalokho. uNkulunkulu uyafisa ukuthi nasemicabangweni yethu iqiniso libe khona ngisho nasemicabangweni wakhe umuntu. Uyabona? Uma ufunda uMalaki 2:6 uthi uNkulunkulu lapho, uMalaki 2:6, umthetho weqiniso wawusemlonyeni wakhe, nobubi bungatholwanga ezindebeni zakhe. Wahamba nami ngokuthula nangobuqotho, wabuyisa abaningi ebubini. Iqiniso likuphi uma lisemlonyeni wakhe? Ububi bungatholwanga ezindebeni zakhe, engaqambi amanga. Wahamba nami ngokuthula nangobuqotho, wabuyisa abaningi ebubeni. Khathi uneqiniso, uqotho, ungenamanga, abantu bazofunda kuwe ukwesaba uNkulunkulu. So amaHubo 51:6, wona uNkulunkulu uthi kuwo, incwadi yamaHubo 51:6, uma kukhulunywa njalo ngokuthi iy'nhliziyo zethu kufuneka senze sure ukuthi zinjani ngokusizwa uNkulunkulu. UmaHubo 51:6 uthi uNkulunkulu laphayana, uthi, bheka, uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni, wangifundisa ukuhlakanipha ekujuleni. Laba bantu abakhuluma iqiniso bengekho kulona kuyisona. Uthi uNkulunkulu, bheka, uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni. Yabo. So uNkulunkulu ufuna ukuthi izindlo zethu zihlale ziyiqiniso. Kusho ukuthi kufuneka silonde uJesu nezwi lakhe, ikhona sizokhuluma iqiniso elisenhliziyweni esiliphilayo, ngoba siyiba yilokho esikucabangayo. Njengalokho umuntu ecabanga unjalo. Uyabo? So noma ungakhuluma iqiniso kodwa enhliziyweni yakho uma kukhona amanga uzobonakala usuwenza amanga, uthi ubukhuluma lapho ongekho khona. Sube suba yikholwa elisivivi. uNkulunkulu uthi asiphenduke kuyo yonke-ke leyo mikhuba, ngoba lapho sinemicabango engalungile or lapho sinemicabango elungile, into esizoyenza sizokwenza lokhuyana okutholakala lapha Efesu 4:25. Hamba Efesu 4:25, uNkulunkulu uthini? Uthi, ngakho lahlani amanga, nikhulume iqiniso yilowo nalowo kumakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Lahlani amanga, nikhulume iqiniso, kube yilowo nalowo kumakhelwane wakhe. Uma ufunda uZakhariya 8:16 khona, kusho uZakhariya 8:16, yilezi zinto eniyakuzenza, khulumani iqiniso, kube yilowo nalowo kumfowabo, nahlulele izahlulelo zeqiniso nezokuthula emasangweni enu. uNkulunkulu uyakugcizelela ukuthi asikhulumeni iqiniso, iqiniso sililonde ezinhliziyweni zethu. Umbuzo wokugcina noma indima yokugcina esiyifundayo namhlanje uthi uNkulunkulu uzosenzelani? amaHubo 37:18 no-19. Uyini uNkulunkulu asithembisa ukuthi uzosenzela yona? Sesihambe kanjena kahle kanjena phambi kwakhe. amaHubo 37:18 no-19 uthi, u-18, uJehova uyazazi izinsuku zabaqotho, ifa labo liyakuma kuze kube phakade. Abayujabha esikhathini esibi, bayakusutha ezinsukwini zendlala. Amen. uNkulunkulu abantu bonke abaqotho nabaneqiniso bathembise ifa elingapheli elingunaphakade. Amen. Cela sikhuleke. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu, nothando, nobuzalwane bonke, nokulunga sengathi kungaba nathi esikhathini samanje, kuya phambili sisazindla ngezwi lakho Nkosi, uze ubuye sisendaweni efanele ukukulalela ngazo zonke iy'khathi. Amen.